Sathanda ukubingelela abalandeli beshana esiqala lokho igama lami ngihle ngisibonga Mbotho. Namhlanje nje nesifiso sokuthi ngeke ngichaze indaba yayo yokuhlushwa amazinyo ukuthi kusuke kwenzakalani noma kuthiwa uyawaphupha, uphuphe uphuma izinyo kusuke kukhomba ukuthi wena kunendaba ekhulunywayo ngawo ukuthi maliphuma usungakwazi ukuzimela entweni ethize. Basuke befuna ukubona ukuthi uma uzimela noma unikwa ithuba lokuthi uzimele uzokwazi yini, uyabona? Kuhlehle lowo mndeni othize. Futhi okwesibili basuke bekhombisa nje bakuphuma lelo zinyo ukuthi kwaba nomndeni othize owahlehla wena, noma kwaba nomkhulu othize owahlehla ogade wena, noma kwakhona ugogo othize owahlehla noma ohlehlile ngaleso sikhathi. Kuya ngokuthi baxoxela indaba endala noma baxoxela indaba entsha, uyabona? Kodwa basuke bekukhombisa kanjalo ukuthi usuka esimweni esikanjani, noma befuna ukubona ukuthi usungakwazi ukuzimela ukulungisa izinto ezithinte ikhaya. Noma basuke befuna ukutshela ukuthi wena usuka makuthi la iphupho liphuma lingaphinde libuye, bakutshengisa ukuthi usuka endlini yomkhulu eyachitheka wena, noma usuka endlini kagogo owachitheka, uyabona? Into kanjalo. Ngingaze-ke ngingene kakhulu lapho. Uma-ke usubuya seliphupha selimile, basho ukuthi cha wena njengamanje awukho noma awukulungele kahle ukuthi ungabamba izinto wedwa, ithongo lakho lizokweseka lihlezi linawe ngaso sonke isikhathi, uyabona? Uma kanjalo futhi okunye kungenzeka ukuthi noma basuke beqonda ukuthi ukhulu noma ukhokho noma ubani wakini waba umuntu odubeka kodwa waphinde wabuya noma wachithe waphinde wabuya mase libona selimila, wagcina sekumi umuzi noma wagcina ususukuma ekhaya noma usuphuma ekhaya owachithe kwaphinde wabuya, into kanjalo. Ukuthi nakuwena bathi uma behlehla bazophinde bebuye bekhombisa ukuthi cha wena udinga ukusingathwa noma udinga ukutshengiswa noma ukuboniswa noma ukwazi noma ukulekelelwa ey'ntweni esufanele uzenze eqonde nekhaya, uyabona? Ake ngeke ngichaze lapha uthole ukuthi khona uhlushwa amazinyo. Umuntu ohlushwa amazinyo usuke kukhulunywa iy'ndaba ezithize phezu kwakhe. Amazinyo amele amalunga emndeni eyaphilayo esikhathini esedlule. Kodwa le ndaba isuke ithinta imindeni emibili-ke ezala wena. Ubaba, umama. Amazinyo asesinxeleni amele omama. Amazinyo okudla kubo kababa. Kuye kubheka le ngokokuzalana kwezokuzalana. Umlando kamama wakho uye kubheka le. Umlando kababa wakho uyabheka le. Ngicela ungizwe kahle. La sizokhuluma ngesibongo esivuswayo. Ungakufaki ukuthi uma uzalwa komalume nogogo waphinde isuke isixovene kanjalo. Kodwa uzoyilandelela uyibone ukuthi igejephi yakho noma igejaphi. Uyabona? Kulungile-ke. Njengamanje indaba ithi amazinyo angenhla wakomalume asuke ekhomba abantu besilisa bodwa besibongo esisodwa. Leso sibongo esisikabani esiyisekama wakho othi wena ikomalume bakho. Awangenzansi awogogo abesifazane bodwa ababezomisa umuzi wakubo kobani lapha kuqhamuka khona uma wakho othi wena ikomalume bakho. Amazinyo angenhla esandleni sokudla isibongo esisodwa sobaba lapha kuqhamuka khona ubaba wakho othi kobaba wena efanele siphakame phezu kwabani kwakho nawe esingazoshintsha ngalutho kababa wakho. Ngenzansi izalukwazi ezizazizovusa isibongo noma sazovusa umuzi uqhubeke uye phambili wakubo kababa wakho. Angazi uma ngiyazwakala yini. Siqaleni la mazinyo angaphambili asuke ekhomba wena nabantwana bakini enizalwa ubani? Umama wakho nobaba wakho. Izinyo elilodwa phezulu sikhuluma kababa ozala omama wakho komalume bakho omkhulu bonke. Izinyo elilodwa ngaphambili lithi uwe
Qhamuka kephi? Komkhulu, bakomalume, la kuzalwa khona umama wakho. Uwe nobani nozalwa naye kubani? Kumama wakho. Kube ubani? Umalume. Kube ubani? Kube umkhulu, ukhokho, khokho bethu, khulu kakhokho, khulu womkhulu, awangenhla komalume bakho. Ababeganwe obani? Yilezi izalukwazi ezingenzansi. Ngenzansi uwe ozalwa naye umama wakho. Khumbula ukuthi umama wakho uzalwa nobani? Nomalume. Umama wakho kuzoba ubani? Ugogo noma ukhulu wakho. Khumbula ukuthi ukhulu nomkhulu, uyabona? Kuzoba ubani? Kuzoba ukhokhokazi, khumbula, uyabona? Kuzoba ubani? Kuzoba ukhulu kakhokho, uyabona? Kuzogcina kuzoba bani? Kuzoba ukhokho kakhokhokazi kabani? Kakhulu, njalo njalo kuze kuyoba fike kubani? Kokhulukhulwane bakho ngemuva. Nakanjalo ngapha kuzofika kube ozalwa naye, kube ubaba wakho, kube umkhulu, ubaba ozala ubaba wakho, kube umkhulu kanjalo loyo, kube ukhokho, kube okhokho bezi, njalo njalo kuze kuyofika umkhulu kakhokho, kuze kuyofika kubani? Kumkhulu ngapha phezulu sandleni sani sokudla. Abesilisa besibongo esisodwa bodwa, kube izalukwazi ezayifikile kuzobagana, izona lezo, uyabona? Kuphinde futhi kuthiweni ngapha uwe ozalwa naye, kuzoba ubabekazi, kuzoba ubani? Kuzoba ukhulu noma kube ugogo, kanjalo kanjalo kuze kubheke emuva. Ibona bonke labo bantu abasuke bengenzansi, abafikile babezovusa le mizi. Bafika bangenzansi, izalukwazi zafika zokhulisa noma zokwandisa lo muzi wesibongo esisodwa bakithi, ukuze kugcine sekuzalwa ubaba wakho. Nangapha laba babezokhulisa lesi sibongo esakabani? Sakomalume, ukuze kugcine kuzalwa umama wakho nabani nobani nabantwana bakini. Iyona indaba leyo esuke ikhulunywa amazinyo. Ime kanjalo. Nakhu kwesila kuhlupha-ke izinyo. Uhlushwa yizinyo elibuhlungu lapha emuva phezulu, esandleni sokunxele phezulu, ekugcineni noma elilandela libuhlungu, liyakuhlupha njani njani. Shuthi kunendaba ekhulunywa